Ngibhalela isibani imida ngoba nginenkinga ngendaba yemali yesitokufela ebesisidlala. Ekuhambeni kwesikhathi imali ayibange isaba njengoba injalo kufanele ihlukane. Kuhambe isikhathi la kumele kuhlukane khona imali, iy'memba ay'kwazanga ukuthola imali yazo ngenxa yababa othe wakhwabanisa. Angathola ubaba imali kwase kungena abafana emnyango bazobamba inkunzi, basijamisela ngebhamu bathi wonke umuntu alale phansi. Kusenjalo bathatha imali baphuma bahamba babaleka nemali. Sengiyezwa ubaba ukhuzwayo sekwazi ukwenza imicimbi yey'nkomo eziwu-2. Leyo mali ngabe uyithathephi? Ngabe ivelephi leyo mali thina singakwazanga ukuyithola yethu imali na? Angithi-ke phela mina ngayithola kuqala, kwaqala ngegama lami. Iy'nhlanhla zehlela nombani, mina ngehlelwe iy'nhlanhla ukuthi ngibe sekuqaleni. Okomcimbi okwakwami lokho ukuthi mina bengiwulungiselele kanjani umcimbi. Labantu bebethatha imali bayithathe ngenhlanhla yami namadlozi akithi engibhekile ukuthi mina ngisinde. Angihlangani ney'nto ey'ningi, angazi lutho mina. Manje mina ngibizelweni ngisolwa ukuthi ngenzeni ngoba angenzanga lutho. Ngokwakho usho ukuthi thina sehlelwe yibhadi ngoba sabantu bamabhadi, wena unenhlanhla wena wedwa. Kusho ukuthi ibhadi mangabe kuyibhadi sihlukene, asizalwanga emzini efanayo. Kusho ukuthi mina ngibe nenhlanhla ukuthi ngibe unumber 1 okunikwa imali ngoba nombani njengoba wena nje ube unumber 2 kusho ukuthi njengoba ungayitholanga nami ngehlelwe inhlanhla yami. Angazi ukuthi manje ungangiblame ngokuthini lapho ke mangabe ungisola, angihlangene nokusolwa mina, yabo, ngoba mina ngithatha ngokwami nami njengoba besilaliswa phansi ngalala phansi nami nalala phansi, kodwa mina ngenhlanhla yami imali yami bisisephaketheni. Kusho ukuthi lana niyangisola umthetho wenu nawe usuhlangene Ngifuna imibuzo kuphela, ngikusoli baba. Abona umsebenzi womuthi ngisola abantu. Ngisoli mina baba. Manje kodwa mina ngibona engathithi ngiyasoleka. Hayi baba, ungakusho lokho. Wena kade usho manje ukuthi wena awusabi muntu. Sho umnyanga awukhiyanga ngoba wena wazi ukuthi awusabi muntu. Wangasicabangela thina le mali yethu le la. Sengisholo phela egameni lokuthi njengoba ngingakhiyanga nje, amukho omunye wathi hayi bo baba ukhuzwayo asikhiye phela. Kodwa ke lento uMamdludla iyangicasula lento ukuthi kusoleke mina. Ingidina ngempela. Uyabona ngendlela engidina ngayo. Ingidina ngempela ngoba manje uyena yedwa ohamba lolu daba oza kumina ozelana kumina akuzobizwa mina ngibe ngingenzanga lutho ngimsulu. Iyangidina ngempela. Uyabona nje manje ukokuqala lo mfazi lona lo uneyindaba, iyona lento ezodathi sixabane kakhulu futhi naye, yabo. Uneyindaba engekho usola mina vele futhi kade aqala ukukhombisa ukuthi akangifuni, akangithandisisi. Iziphi zona lezo ndaba? Nana ukuze kube angene la esitokfeleni wafakwa ngekhwapha nginqaba efakwa uMadlamini. Efakwa uMadlamini. Manje uneyindaba too much, yabo. Manje kodwa manje ukusho ukuthi mina umuntu angangifuni. Wena ungangikhombi kanje. Lalela sizoxabana nawe. Yini wena wafika nesitokfela nempethu. Wena wafika nempethu nesitokfela. Lalela lana ngiyakutshela khona manje uzophuma uhambe lana. Ngeke ngihambe, ngikhisho wena. Ngikhiphe kwayila indawo. Ngeke uzungifukule lami. Ngiyakutshela. Ngeke uzungifukule lami, ngeke. Akwazi. Soxabana. Sizoxabana. Ngiyakutshela ngoba manje wenza impethu la endaweni wena. Wagcina ubashaya hayi mina. Hayi lutho. Lalela. Ngeke ungilokothe. Wemfazi ndini. Ngeke ungilokothe. Wemfazi ndini. Wendoda ndini.